Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Fix Channel Thing here. Please subscribe before the end of the video if returning. Thank you for love and support. I appreciate you. Izingane Zesthembu. Ngiyanazi nina masengidiniwe niyaphithizela la ku social media. Nimvusaphi umakoti? Le picture le ivelaphi? Kodwa ke guys, mina ezinye izinto ngizohlezi ngisho angizipromote izinto ezifana nebullying. Angizipromote inhlobo. Ngiyazi futhi ukuthi nani ninazo izithombe ezinje, akekho umuntu ongakazi aba ingane, akekho futhi umuntu onganaso isithombe singabonakala. Nami esami nginaso ukuthi asikho ke lana eduzane nenye into ke futhi asikho isiduzo ngikhombisa isithombe sami sakudala bese ngisho nje ukuthi hayi phela ezinye izinto ningadluleli. Nayikhumbula le advert le ya KFC ethi le eyenziwe uZowe Mthiyane, uZowe lo kade ekwi Generation the Legacy. Angazi noma usekhona yini le yakhe lethi lo makoti umosha imali yomntanami. Kuyahletshwa ama-in-laws. Ngiyakhumbula ngintshela into yokuthi amahlone ayafuneka. Ukuthi khona i-comment njalo ngize ngikhumbule le advert le, khona i-comment engiyibonile ibhalwe umunye usisi lana, ebhala ukuthi omunye usisi yabo shuthi wayejola sakotiza eze egaya ke nje enza zonke lezo zinto, kanti ubhuti lo uzomxosha after 5 years. So sekwenza njani guys? Mase nina nihamba niyagaya emzini ningakashadi ningalotsholwe ngenzela ngoso. Sekwenza njani? Angisho ukuthi ngiyanijaja, ngiyazi phela ukuthi mhlambe kuyafanele ukuthi angazi noma usuku auditioner wenza ama-auditions wenzani. Ngizama uku-understand ukuthi hayibo nina nikhuthele kahle kahle, ngoba niyakhumbula ngikhuluma ngoRachel ngithi uRachel yena wayengahlali ngani phansi ngoba phela bese kune-pregnancy azahambe nje ayobona umamkhulu. Kodwa sisekho lapho sesidlulile, sengikulena-ke yena ukuthi nize nifike kuleso sigaba sokugaya. Yindaba ufuna ukuveza ikhono lakho ngoba phela mawuthi uyathanda, yindaba ungahambi-ke uyosiza komakhelwane ngakini makunemicimbi-ke yabo kwaziwe ukuthi hayi isandla sabani mawufuna ukuveza. Hayi guys, ngeke. Kodwa angisho ukuthi ngiyanilawula, angithandi ukunilawula, ukuthi nje ngiyayibuza ukuthi hayibo ukubamba imithombo emzini yabantu, why? Ukuthi ngeke uze kushintshe lutho uma ubhuti wakhona engakabi serious yena mhlambe engakazithathi isinqumo sokuthi uyakushintsha-ke isibongo, noma ungazushintsha-ke isibongo uzoqhubeka nesibongo sakho-ke mase uyasi-eda lesi sakhe kube sesibili. Kodwa nje hayibo, niyahamba niyopheka nigaye nenze yonke leyo nto ngempela ukoteze. Hayi, kusho ukuthi phela-ke yindlela entsha, ufunda ngendlela ufika hayibo hayi guys, ngeke ningezwa sengathi ngiyanijaja, vele nginakho ukunijaja, kodwa ngempela kanjani nina amahloni ninawo kahle kahle, amahloni ninawo. Mina ngiyabona leyo ukuthi ma uzomvakashela la ehlala khona ufuna ukuveza ukuthi isandla sakho-ke uyakwazi ukupheka nani utotose umuntu wakho-ke la ehlala uye kubo uyogaya kubo. Ivumelekile yona leyo nto? Hayi ngeke. Hayi ngisathukile ngibone le comment ukuthi sengiyanqena ukuthi sesingimbuza ukuthi wayegaya kubo kamfana noma wayegayela umfana yedwa, ngoba phela angikholwa ukuthi akuvumelekile ukuthi-ke ugaye-ke ugaye ukuthi mhlawumbe enjoy ubhuti. Angazi phela, angazi ukuthi angikholwa ukuthi kugaya ngoba kunomcimbi kuphela. Ngaye ngayibuza leyo nto ukuthi hayi akugaya ngoba kunomcimbi kuphela, kodwa ukuthi khona eminye imicimbi kuyagaya ngoba kusuke kubalulekile. Kodwa lo baby mama uyogaya kubo ka-boyfriend, ngempela hayi. Kodwa phela amasiko awafani. Cha, kodwa ukuthi ngiyahalela le ndaba ukuthi usisi wayegaya kuphi, wayegaya endlini kamfana. Umfana shuthi uzakhele indlu yabo kwakhe kanjalo-ke, shuthi-ke bahlala-ke wasekwaziwa ukuthi umama wakhona, hhayi ukuthi kubo la okufika khona umalume nobaba omdala nobaba omncane. Ngizama ukuyi-understand le ndaba ukuthi nje noma phela manje sekuzoba ngathi sengithanda indaba uma ngibuza usisi lo comment ukuthi wayegayaphi.
Hayi ndaba zeni, mina ninezgaxa yazini. Mina ngitshela ukuthi izgaxa sizibamba lapha kuma-TV shows kanti nina ninezgaxa ezinkulu. Hayi babo. Nisholo ukuthi nje niyangeniswa nalapho kugaya khona. Hayi, ngiphume ey'ndabeni zenu. Ngiyabonga i-support, ngiyabonga, angiqedi, bye bye.